Hayibo, ngiyalingwa yini nihle nobabili? Ninobabili? Jesus. Hayibo, kwenzakalani lana? Lapho la khasathi unginesela namakhamera, unginesela namakhamera. Ngicela phuma bhuti ngimike ngicela usuke kimi. Sorry. Wena ukhasathi uyenza kanjani nje kumina? Angifuni wena ukhathazile la ekhaya lami. Ukhathazile. Ngiyakutshela ngase angisakudingi. Usungaze wenza into enjena pho uma kuthi awusangidingi. Usungaze wenza into enjena pho. Kuphela kwayo uma uyazi ukuthi kwenzakalani kuphela kwayo. Hayi ma ngeke ngeke ubulewe uloyiwe ngeke. Akwazi ma ngeke ngiyalingwa yini ngiyahlanya ngiyalingwa yini. Hayibo. Ngizothatha lethuba kubingelele embukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Sikwenyeke kwezindawo esiphenge kuzona kuceliwe ukuthi siphuthume khona sizovela sasisavela-ke. Kunosisi seduze kwami ngizocela ukuthi ngithathe lethuba ngimcela ukuthi anibingelele bese yasho igama lakho Thuba. Emva kwalokho uzobe sesitshela ukuthi njengoba simele emgaqweni silibangise ndifuna simsize ngani thina iBlack Life TV. Asenzeni kanjani simbingelele sawubona njani? Yebo sanibona ninjani? Siyaphila sandra sami. Ngicela bandla nje ngokukhulu ukuphuthuma ngoba kuyaphithiza kulomgaqwa la ubingelele umbukeli bese emva kwalokho usho ukuthi uba wakaba. Okay, sanibona ngiyanibingelela nonke. Igama lami nguSitholile Ingwantuli. So njengoba ngibhalile la ka Black Life namhlanje ngizocela usizo la angazi ukuthi ngenze njani. Uma wami ulala nendoda yami sekuphise kuyisikhathi manje lento isiyangidla kakhulu manje ingakho ngizocela usizo la ka Black Life ukuthi bangisize. Okay sandra sami mhlawumbe nje ungasuthi nje kancane uthi bububu kancane sicela ukuza ukuthi na sizokwenza kanjani yabo ukuthi uyaphithiza lo mgaqo sithi kushona ngala kancane ecamera. Siyabonga. Okay so wena ukuthola kanjani lokho sandra sami ukuthi uma khona into ayenzayo nomyeni wakho? Oh okay nje kade nginazi insolo eziningi kodwa ngize ngagcina ngibabamba kolunye usuku last week ngibuya nje ephathini amngani wami ngithi ngiyafika unayi endlini eroomini yethu mangithi ngiyanokha abavuli mangithi hayi kuze kuphela u15 minutes ngimile eminyango mangithi ngiyabona kuphuma umama endlini yakho yebo endlini yami nomkhonyana wami. Okay engifisa ukwazi ukuthi njoba ephuma endlini ngamkhonyana wakho khona into abachazelayo yona ukuthi namhla kade kwenzelana kade benengxoxo kade beyixoxa khona into bangichazela into engekho bathi kade bexoxa kodwa mangithi ngiyabheka endlini njengoba nazi ukuthi if kukusikhonto enkinga yenzeke endlini kuyabonakala zazikhona inselo zokuthi kade benza something kodwa mina sebephuma bagqokile bathi kade bexoxa ishidade bo. So ngifisa ukwazi nihlala kephi ikama wakho noma isemzini wenu uma wakho nimthatheni namlesa emzini ithini plan ithini into lapho? Okay okwamanje sisahlala emzini kaMama ngobani sithina osisi asiyakha sithole indawo siyakha njengoba sengilobolile sifuna ukuthi sibe nomuzi wethu so sihlala la eChesterville emzini kaMama okwamanje. Umkhwenyana yena owakephi? Umkhwenyana usuke eEastern Cape. Yebo kade siphila ngokuqasha wathi umama ucela sohlala naye ukuze sosave imali. Okay uma akanaye vele ubaba usewashona noma? Yebo asenayo ubaba usewashona so uma ubehlala yedwa emzini wakhe. Usamncane yini uma wakho sando sami? Umama usamncane usayithanda nezinto uyaphuza nje. So wena noma wakho nje nawe umncane nje osando sami? Yebo ithina sinoma ngathini nje akangazi noma akangithandisisi noma kwenzakalani. Awu kodwa uyakuthanda ekulethe endlini ukuthi uzohlala nesoka la kade niqasha omunye umuntu bengakuthandi bengathi kodwa singasimosha isikhathi sandwa sami. So ufuna sokuthola wena ufuna sikuthola ukuthi lokho owakuthola uma akangafuni ukutshela iqiniso lakho kuyikona noma kona yini ngempela? Yebo ngicela sithole lokho ngoba ngiyeza ukuthi kuyikona ngicela ukuthi simfuna ukumbamba manje. Mumthola ke ukuthi bayathandana uzowenza njani? Angazi ngempela ngifuna ukuzwa neside lomnyeni wami ukuthi kwenzakalani. Ufuna
ngifuna nokuzwa iside lakhe umyeni Awukwazi wami. bakhulume nabo after that. No, angazi ukuthi ngenze njani. Kahle kahle nje kunzima kumina kakhulu. Okay, Mbukelo Black Life engikutholayo ukuthi usisi ubambe uma wakhe nomyeni wakhe empedeni kodwa base bapheka bathi benengxoxo ethize ade benayo. Kodwa kubalekile ngikuzwile ukuthi uthe bathi mengqonqoza kwaphela 15 minutes bengavulanga kwakuyisikhashana esideke leso for umuntu okhona la emagcekeni kodwa eminyango. Mina singapholisa amaseko ngiphelezela Mbukelo Black Life sihambe siyobheka yena umama sibone usisi somthola into uzothina emva kwalokho mesimthola. Angabe uzovumela yini ukuthi singene. Asambeni. Yazifana phambili because Hayi bo, ngiyalingwa yini nani nihle nobabili? Ninobabili. Jesus. Hayi bo, kwenzakalani lana? Lapho la khasasile unginesela namakhamera, unginesela namakhamera. Ngicela phuma bhuti ngimike ngicela usuke kimi. Sorry. Wena ukhasazile ekhaya. Uyenza kanjani nje kumina? Angifuni wena ukhathazile la ekhaya lami. Ukhathazile. Ngiyakutshela ngase angisakudingi. Usungaze wenza into enjena pho uma kuthi awusangidingi. Usungaze wenza into enjena pho. Kuphela kwayo uma uyazi ukuthi kwenzakalani kuphela kwayo. Hayi ma ngeke ngeke ubulewe uloyiwe ngeke. Akwazi mangeke ngiyalingwa yini ngiyahlanya ngiyalingwa yini. Hayibo. Hey wena. Ngizokubulala ngalezi zami izandla uphumaphi? Sikhotheni ndini. Sikhotheni ndini. Angazi ngempela ukuthi ngisuke namakhamereni. uyenza kanjani into enje akasho lutho uthule. uba ima sisiwazi uba ubani lo ohlela phansi. Uyena lo bhuti lo kade ngikhuluma ngalo umkhwenyana wami lo. Oh, uma wakho lo? Uma wami lo ngizalayo lo. How? Okay. Sanibona ninjani? Siyaphila sisenjani? Size kunina bandla. Angazi noma singathola indlela yokukhuluma instead ngikhuluma nani siyacela asilwe. Okay, siyabonga. Obani bakabani? Sokutshela mase sihleli phansi sizacala nje ukuhlala phansi kuphela. Then mase sihleli phansi bese sichazela ukuthi sobasa abasiqhamukapi. Hamba nayo usikhotheni. Sama ndodakazi lo. Usikhotheni. Undodakazi lo. Usikhotheni. Kuma camera ungibiza ngosikhotheni Okay. ma. Welcome back Mbukelo we-Black Life TV kwisiqephu sithi izinkinga zomndeni. Oh my goodness. This episode ngathi izongibulalisa ngabantu or ngizoshawa straight. Anyways, ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele obhuti nosisi sibaficela ekhaya. Ngoba nami angibazi bafethu ngihamba nosisi lo engihamba naye. Ngizocela ukuthi nje sibazi sonke mina nawe sibazi ngoba thina sibazi. Sawubona njani mama? Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelele nje umbukelo we-Black Life TV. Ngeke ngikwazi. Okay, uba igama lakho ke mhlawumbe ngikwazi ukutshela ukuthi ubani ngigama noma aziwa ngoba Ngifike namakhamera la, angikwazi walawo makhamera. Ngicela niphume kumina. Phuma nje kumina. okay akuyona ndodakazi yakho le Iyona. oh siyabonga sawubona bhuti njani Yebo sawubona. ubhuti uba nkosi yami kwaba Esetho kwaMhlongo. uqhamuka kaphi esihle Eastern Cape. oh wase Eastern Cape oh uhusband lo Yebo. uyena myeni wakho lo yana Uyempela. oh uthi sokuthi ubafica behleli boba u2 Yebo. okay mhlawumbe bhuti unkosikazi wakho lo mhlawumbe angaqambela amanga Yebo nkosikazi wami. lo wade uhleli naye bhuti balo wade uhleli naye Uma uzala inkosikazi yami. oh mother in law wakho Yes. nijwayelene vele nakuhlala nje Yebo sijwayelene. okay sandwa sami cela bandla umtshela uma uthi uzokwenzani ngoba asafuna usilalele kodwa kubalekile sokwenza la ekhaya Okay mina into engizelela ngizobuza ukuthi kwenzakalani phakathi kamama nomkhonyana wami ngoba kubenza izinto kwenzeka izinto engingayiqondi. Mina Eziziphi uyakuthanda ukukhuluma wena into engekho. Hayi uthanda ukukhuluma into engekho. Mina ngizela Yini? ukuzobuza ukuthi kwenzakalani la. Uzonginesela namakhamera ngaphezulu. Ma uzongiphendula umbuzo. Mina ngizobuza ukuthi kwenzakalani phela. kwenzakalani ma starring uzosikhipha amehlo phela uyayibona lento yenza ukuthi ayikho right wandiza nje uSpider-Man
Akona Yena kwakho uthi la. kwenzakalani yena? Akona kwakho la. Yena uthi kwenzakalani? Uthi ulala nendoda yakhe. Uqinisile impela siyalala naye indoda yakhe. Hayibo. Ngiyayithanda from last year ngoNovember kade salalana naye uNdika Sithembeni vele kwayiyena. Ngiyayithanda futhi naye iyangithanda ngiyabonga. Usungilethela amakhamera ufuna kuze wonke umuntu yebo uzozwa. Ma, uyenza kanjani? Siyathandana. Uyenza kanjani lento ulala nomkhwenyana wakho? Ngiyayithanda iyangithanda nayo. Wathathala namalobolo phomo uyithanda. Wahlulekwe yiyona indoda, wahlulekwe yiyona yaze asifuna mina indoda. Uhluleke nini mekwenziwani yini emhlulile yini obona ngathi imhlulini? uNdika Sithembeni indoda imfuna umuntu oNdika Sithembeni. Wena u-right wena. Mina ngi-right kakhulu siyathandana kahle mina naye indoda yami. Bhuti lokho kusho ma kuyiqiniso ukuthi ulala nawe? Bhuti wase-Eastern Cape. Dali wami ngicela ukhulume nawe. Hayibo musu uthi dali wakhe endodeni Isandla engane. sami lesi. Hayibo. Uyalala nomadayini wakho? Yebo kuyiqiniso. Kade futhi siyathandana futhi sisazothandana. Asindawo. Akahambe yofuna enye indoda. Akahamba aphume. Okay, ma. ngicela uthula kancane. Bhuti isiphi izathu ukuthi ulale nomadayini wakho? Kwafumaniseka ukuthi unkosikazi wami indlela aziphethe ngayo akaziphethe kahle. Indlela ayiphethe ngayo? Ya. Uyiphethe kanjani? Kuyona lento endicinga uba ngaba yiyona. Ehe. Usenongalali endlini alale ezindaweni ekuphuza utshwala kuzona abuye ngesikhathi athanda ngaso yena. So lokho kwakwenza ukuthi ungenelele khona la egcekeni. Lo muzi kuthiwa niyawakha nitheni wakha kephi umuzi? Siwakhe emzinyathi umuzi. Lo muzi niwakhe emzinyathi? Sekowami kwayiwona lo muzi. Hayi. Mina ngicela ningisize ngempela ngoba angazi ukuthi ngenze njani. Umana ulala nendoda yami. Yebo sihleli kwakho ma. Kodwa ke okungcono ke ngicela ukuthi ungisize ungitshela ukuthi ngenze njani ngoba angisazi ukuthi into emele ukuthi ngenze Phuma uphele la kwami. Uzohamba nendoda yakhe Oh phela. ma usuyangixosha. Eyami. Nansi nomlomo wayakwazi ukuyikhulumela nansi ilayiduze izokwazi Cha ukuyikhulumela. phela kwakufanele uyitholele yona njengoba sisi wayitholele. Uda akwazi ukuthi Ayisamfuna, ayisamthandi, akakwazi kodwa ubhuti ukuthi angafika athandane nomuntu bese emletha kubo yena bese ethi uzothola intombi kubo. Lutho ke lokho ke nje into engekho. Lo udali wami nakahambe yobheka abanye odali. Lo udali wami wena kusikhosweni wahluleka ukuhlala. Wazabona unqono nosikhotheni kunento ezo wena. Ulala nomuntu odelala. Wahluleka ukulalela umthetho wala ekhaya lami. Wahluleka. No ulalela ugqokile icici nawe nje ulifakele ethi ulifakela yini ulifakela. Akunalutho lokho kweciphi. Umthetho Yena phela. owahluleka ukulalela umthetho wala ekhaya. Othini? Akahambe ufuna Hayi, indoda. awungizwa ngithi othini? La ekhaya lami Ngitshela angisamdingi, la ekhaya lami angisamdingi. La Uthini ekhaya umthetho lami. wakho? Angisamdingi la ekhaya lami ngisho lokho kuphela. Umthetho wala ekhaya uthini? Angimdingi. Dali wami ngicela ukhuluma. Hayibo musu ubiza amadoda abantu ngodali. Dali wami ngicela Bapho ntanga bakho. Hayi ngeke. Ngicela uyikhulumele dali wami nomlomo wakho zikhulumele. Wazothola kanzima zweli banzi. Hey angazi ngempela. Okay masho uthi into okade ovede uyifuna le sonke lesisikhathi uzungibiza uthi angizohlala emzini wakho ingoba vele Uyifuna ufuna indoda indoda yakho, yami. Sonke lesisikhathi nje uthatha amalobolo wawubhizi ma uphansi phezulu nemali zokulotsholwa kwami Kanti ngoba ufuna nendoda. ufuna ukulala nendoda yami uyenza kanjani ma awumakhelwane bathi Uma ngabe indoda uyishiya ungayiphathi kahle, ukungibukanisa ithathwe nabantu. indoda uma ngabe ungayiphathi kahle. Isise ezandleni ey-right. Mama wawamukelelana amalobolo. Akunalutho indaba yamalobolo vele wayengaqondile ukulobolela wayefuna ukulobola mina. Oh, sonke shuthi yinto obuyifuna sonke lesisikhathi. Uyofuna indoda. Kade ngabona. Mama uyenza kanjani into enje? Ayakhuluma. Uyenza kanjani into Ntomdala enje? nje Wephansi ayakhuluma, uphansi phezulu ungishushu ngibuza ukuthi Ungilethela ngisho baseza amakhamera. yini. Ungilethela amakhamera. Sengizobuka yizwe lonke. kunjani Ungilethela amakhamera. emhlabeni? Wrong. Uma ufuna ukukhuluma nami ufuna ngabe uyenza la ekhaya sikhulume sihlale Mama phansi kade right. Khulunyweni njengoba wena usunodali wakho. Khulunyweni yini ofuna ukuyikhuluma na yedwa? Nangu udali wami akayikhulumele ngikhuluma ngodali wami Indaba kayena yini umkhonyana lona? Uyena udali wami. Bhuti. Yebo sisi. Hayibo nifundiswa kanjani e-Eastern Cape manje madoda? Usufika emzini ulethwe intombi yakho emva kwalokho bese ubamba nomama ngoba unkosikazi ayephethe kahle. Wena wenzani kanti dadewethu? Ayi mina ayikho nje into engathi ngayenza musukusho njalo, musukusho njalo. Musukusho njalo.
Musa ukusho njalo. Ngithini mama ngibhizi empilweni kumele ukuthi Uqambelana manga, qambelana manga. wena kwayile ekhaya Indaba usuqamba manga. usizobani wena ngoba imina Uyazi kumele ukuthi indaba ngisho udle. njalo uyazi. Indaba. Hayi angazi. Uyasebenza uma? Usebenza phi? Akasebenzi lo. Angisebenzi Akasebenzi lo sebenza yona lento lokuthi uzohamba emsebenzini noma ngihambe ke kubangani asale alale nendoda yakhe. Ngiphiliswe yona indoda yami Yiyo into yesebenzayo. isebenzayo ke le usebenza lokho Ma ima wena mama Akukho usho okunye indoda okusebenzayo. yengane yakho uthi Eyami. uthi ondliwe indoda yakho. Yebo eyami ngiyasho eyami. Manje udinga unenkinga udinga isibhedlela usadinga ngisho i-counseling udinga admit nje straight. Awudinga admit. Usethule. Yazi ngithi ngizofika la mhlawumbe uzophika athi akaze kwenzeke lutho wavela wathi nje yebo ulala lento yakho. Ingoba akayiboni ukulala ke mkhonyana. Naqala nokulala no mother in law Siqala ngoNovember. ngoNovember. Yes. Sekumnandi manje. Ya, sekujwayelekile nje. Kodwa kumnandi. Hayi akukho mnandi. Ufuna ukuphuma kahle kahle lawa. Ya, ngiyabudinga. Uma ungaphuma la ungathandana nalo mama oseduze wakho. Ngisho noma kuthiwa uyakuhlupha kusisi. Hayi ngeke ngithanda naye. Yezwa ke kusho ukuthi akuthandi. Ungithanda ibhadi. Yini? Nawe uyabambana. Ulwela indoda yami uzuyalwa. Uthi uthanda uba ibhadi. Uzuyalwa. Wasihlebeni uma ayazi abe nenkinga azaginqa ngisho nanemoto before. Ngeke angazi mhlambe noma kuthiwa kwenzeka mhlambe ngangisamncane kodwa mhlambe uyangifihlela. Kodwa lokhu ukhula nje wena yonke into mekhombisa ukuthi mentally ziqondile zithi 1. Hayi ngeke ngamqondi nami. Kuyavela kodwa phela manje. Akekho umuntu ongathi ufuna ukuthandana nendoda umuntu ngenkani. Uyangithusa. Wesizonhlanhla. Hlahlo. Ngicela ningiyeke nendoda yami, my darling. Cela bengiyeke nawe phansi. My darling. Baby. Hayibo. Baby wena. Ngiyalingwa ngisho phambi kwami. Mkhonyana, singakuzama indlela ukuthi uphume la ngibona ngathi wena usenkingeni. Ngeke azaphume kumina. Akakurephanga uma. Hayi ngiyalingwa. Ngeke azaphume Lavumelana. kumina. Yebo noma Yazi ngiyalingwa. Yonke lento la ihambisana nawe. Dami ngahlosela ukuthi uzokwenza ngona. Kodwa yonke lento enzayo la wena uthini ngayo iyahambisana nawe noma ayihambisana nawe. Hayi ayihambisana nami. Ngiyafisa ukuphuma kuyona. Wena ma unayo indoda yakho ke nje ethi wena. Anginayo lokho ngibuze eminingi, anginayo. Manje ufuna ungishaya yini? Hawu niyancika nokuthi ngibuza into eyodwa, anginayo. Cela nimtshele ukuthi ave ngishayani. Nakuthiwa khuluma iqiniso. Iqiniso lani? Awunayo indoda wena. Umbuzo umile. Anginayo, ngisasho anginayo. Nawe nje uyadinga nje impama. Khuluma iqiniso awunayo indoda. Anginayo. Anginayo. Uyayazi no. Kodwa kubalekile ukukhuluma iqiniso. Wena uzokhuluma lelo qiniso mina ngingalazi, anginandoda mina. Hey ngathi uyakushaya bhodi lo mama. Mhlawumbe naye isikhathi belala nje babe washo yena. Bathi siyalala ke manje. Mina uyangidida ungishintshele nje. Ungishintshele. Yini yenza usulala nengane? Ingane yami ngiyakuthanda, uyazi ukuthi uyingane yami ngiyakuthanda. Inkinga yakho ukuthi awuyiphathisi okwengane. Uyiphathisa okwani? Okwasikhotheni. Wena uyiphathisa okwani? Khamba lalifuza phela imbiza. Luze kudlulele futhi. Ngikhuluma iqiniso mama. Mother? Mzali. Kwenzakalani ulala nendodana wakho kahle kahle? Kwakuyiphutha. Wazohlimoya. Wangixoxela sengi-right nami. Kwaba yiphutha kanjani angixoxele? Kwakuyiphutha, kwenzeka iphutha nje elikhulu. Ingane yami ngiyayithanda, anginankinga nayo. Nayo ibuye kwenzeka nje iphutha ngisho njalo ngithi ngiyaconfessa kwenzeka iphutha. Ngiyamthanda usamukelekile la ekhaya, akunankinga. Kwenzeka nje imistake enkulu nawo amadoda nani niyawazi amadoda ukuthi anjani alula. Kwenzeka iphutha ke elikanjalo. From last year ngoNovember kwenzeka excuse me. Kwenzeka kuze kube namhlanje kusenzeka. And your man?
Usaqhubeka ngibuza ngomeni wami, anginayo umeni. No, ufanele abe khona umeni or ngeke akwazi ukuthi umhlaba wonke wazi ukuthi unomeni wena wedwa ungawazi. Nginaye umuntu wami. Ya, uthini? Uyazi ukuthi ulala nondodana wakho? Akazi. Akazi ukhona. Njengoba ezothola uzokwenza kanjani? Ngoba phela uzothola manje. Bengicela angathuli. Senze njani? Ngoba ngixolisa nje kwindodakazi yami, ngiyaxolisa. Ngoba walotsholwa nje umfana wayikhipha impela iy'mali zamalobolo. Ngiyaxolisa kakhulu, ngazidla nami ngendlela engazidla ngayo. Ngiyaxolisa. Kakhulu ngiyaxolisa. Uzizwa kanjani mama? Hayi angazi ngempela. Usazokwazi ukuhlala noma wena? Uthe uyatohoza wena? Yebo ngumuntu otohozayo. Usazokwazi ukuhlala noma nomyeni wakho? Angazi. Usamthanda kumfana before siqhubeke nodaba? Ngiyamthanda yena kodwa into eyinkinga ngimbona senoshintsho, ushintshile akasafani nalento esasiyona ngisifika la. Ingathi uthakathiwe futhi ngathi udlisiwe. Angimqondi nje. Awumdlisanga kodwa indodana? Ngamdlisa. Hawu. Ngamdlisa nje ngodliso locansi. Hayibo. Ngamdlisa ngangaqondile ukuthi excuse me, ngidlise yena. Ngangiqonde ukudlisa lo ebengithandana naye, ebengizwana naye. Kwase kungena kuyena. Ingakho nje sisangana kanje ngami. Hawu esethu yabo amanyelo sungifake kuona. Uyenza kanjani ngempela lento le? Yabo inkinga usungifake kuzona ke manje. Ngenze njani ke mina ngihambe? Ngenze njani? Ake ngizwe ngawe ke mina ngithi kunje ngenxa yakho. Ndiyaxolisa. Ayikho into exolisayo. Ayikho nje into exolisa, uxolisa into wrong because awukazi ulibona iphutha from eqaleni. Subona into wrong manje uxolisana phela uxolisa mawubona iphutha. Ngeke umane uxolise nje. Kwenzakalani? But esethu uzizwa kanjani uma ekutshela ukuthi ungidlisile ngodliso locansi? Angizizwa kahle. Cinga ntoni ke ngoku? Ya okubalulekileyo ukuthi ngiyacela nje ukuthi nindisize ukuthi ngikwazi ukuba right. Uphuma apha. Uphume kuyona lento endikuyo. So uma uphuma apha uphuma wedwa or uphuma nomfazi wakho? Ngizaphuma nomfazi wami. Mina ngicela iphumani la. Kodwa manje ngiyasaba mase phumile esethu sihamba ohlala nawe wena bese uyagalavanda futhi kuthiwa ugalavanda oyindaba manje. Hayi lutho bayidlalela ngangalavanda mina. Lutho nje lento abayenzile. Uzufice belele wena uphuma phi? Mina ngangiphuma ephathini kamngani wami. So ngasahlala saphuza kwaze kwaba late. Yebo ngithe mangithi ngiyafika ke late sengithi nami ngizophumula nakho ke sengibathola bebobabili embhedeni wethu. Ima-ke mina ngazi. Ma, lokade ukusho kuphuma enhlizweni yakho ukuthi wenza iphutha, ungakwazi ukusizwa ubhuti ukuthi akwazi ukususa lento wamfaka yona? Yebo anginankinga. Ngiyayidedela ingane yami ukuthi iqhubeke nomkhonyana wayo. Okay, beautiful. Anginankinga kwenzeka iphutha ngiyaxolisa. Sizokulungisa njengomndeni. Kodwa bazohamba emzini wakho. Bengicela ukuthi behambe khona bezokhululeka kahle. Yeah. Nami angisekho right ngoba seningilethela amakhamera kanje. Yebo anginankinga. Kodwa wamukelekile noma ingasikhatsini la ekhaya lami. Naye futhi umkhonyana wamukelekile akunankinga. Okay, mkhonyana. Mhlawumbe sodinga ukuthi ni-provide nge-counselling nino nkosikazi wakho yabo. Kuningi okwenzekela kunina and njengamanje angisakwazi ukubuza imibuzo ebalekile njengokuthi wena bhuti wena yini le kade uqale wayisho ukuthi yena akenziswe komakoti, wena umakoti owakho umdinga waye umuntu onjani? Ekwenza ukuthi ubone ukuthi akasenzi ngendlela eyenze nje mhlawumbe uzubona ukuthi ungaqangana, but I don't think it's even that. Kodwa ngokukhuluma kwakho ngelesa sikhathi ngibona ukuthi khona into wrong usisi noma ukuyiphatha kwakhe okwenza ukuthi unganeliseki njengomkhwenyana. Am I correct? Yebo kunjalo. So khona izinto azenzayo ezi-off usisi. Zinjengani mhlawumbe before sifike ku-ideal wife wakho? Ya okubekuyinkinga nje bekwenza ukuthi ahambe angabuyi ngesikhathi esifanele, ahambe amaphathi. Abuye ekuseni. Abuye ekuseni, so izinto ebezinganiphathi kakuhle lezo njengamkhwenyana wakhe. Before kodwa menjani? Ya we right yena wanitshintshela nje sithubeni. Untshontshumentu.
untshontshamendo wena sel. Lutho. Nazi ukuthi ushintshile manje uhamba amaphathi umfana walobole engazi ukuthi uhamba amaphathi. Hayi yena bekumele ukuthi amukele nje ukuthi mina ngiwumuntu okanjani. Mina ngumuntu onabantu abadala, so ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngahamba amaphathi ngingaphuza utshwala. Idlozi lakho lifuna abantu lifuna uhambe. Mina leyo nkinga nje kahle. Yena kumele amukele lokho ukuthi at least yenza into engconywana. Bafeza ngiqondile ukuhleka bavelelwa abantu abadala yabo idlozi kubo usathani. Bayadlala ngalo. Ave bedlala Bayadlala ngalo. hayibo. Kade wethu bayadlala ngalo. Akho dlozi mawuphethwe impeni uphethwe impeni. Hawu, hayi. Phela mina ngihlezi ngizwa mina dadewethu kusho ukuthi ngempela idlozi kusuke ungazi nawe mhlawumbe uma usuyidlozi uzobe uhamba ebusuku bahambise ebusuku uzobangene kubona yabo. Ngoba phela wathanda amaphathi. Ngizwa ngawe phela Thomi. Ngoba mina amanye abantu athi angifuni umsindo kunabantu abadala. Angifuni ukuthi nabantu abadala. Hayi leli lithi iphuma endlini uhambe emgaqweni. Yebo. Kodwa hayi ngaleyo ndlela ke. Ngiyahamba impela hayi njalo, hayi zonke insuku. Nje i-weekend kiphele ngilele endlini kodwa ke hayi mina ukuthi ngibhizi kakhulu empilweni. Engakho nje ngibhizi. Sizozama ukuthi silungise indaba yakho nomkhaya wakho futhi mingalungiseki ukhululeke sizokwazi ukuthi nidedele nihlukane kodwa ngokubuka kwami kuyaphoqa ukuthi niphindele emqashweni okwamanje nino bhuti angiboni kusazoba right ukuthi nihlale nonke la emagcekeni Ngempela nami ngeke ngisakwazi. Ngiyophinda ukwazi ukubathemba Ngeke. Sanika into efanele udiscusswe la kwi relationship yenu udlelwane benu sibone ukuthi singakwazi ukuthi siphinde siwenze ukuthi ibuyele kulapha ade bukhona because for me nje I don't understand into yokuthi ufike ube yinye into ungakalotshelwa umusulotshilo bese uthi asik understand sikwamukele ngendlela oyiyona ayikho fele yonto nawe ilanga uzoba nabantwana yena abantwana bakho mebenza lento oyenza komunye umuntu yazi ukuthi kuthiwa zabazali yiwele ebantwaneni koba buhlungu dadewethu kababa lo mfana nawazalwa phela esethu ukuthi ubuye Eastern Cape nje akahlanye ekhanda wayize ngokuthi mhlawumbe khona wawuzokwenza nizosebenza noma wenze njani Yebo nizosebenza. wasuyitholela intombi Yebo. Okay Bafethu ngicabanga ukuthi siqedile la uma uthe yena ngokwakhe usekhuluma iqiniso wahlambuluka basho ukuthi ukwenzile lokho andizathu sakho sokwenza ukuthi yena ufuna ukuthakatha ubaba wakho omncane kwasekenzeka kwathakathe kubhuti kodwa into ebalekile ubhuti ufuna aqala aklinweke ekhishwe yonke lento eyafakeka kini ukuze angeke ibe kanje because njengamanje nje angimazi noma uyakwazi ukukhuluma vele unje esethu esethu Akekho nje. Ungishintshele mina lokho esafika nje la kuma wafika kwaba right hayi emva kwalapho nje phasi nonyaka umuntu washintsha. naqala nini ukuhlala kama Kama Senihlala isikhathi esingakanani? Isikhathi ngasho nje ngithi mhlawumbe 3 years. Senihlalile ntombi kuyalunga kodwa emzinyathi Kuyalunga impela kodwa. Hayi akulunge nihambe bafethu. Tholani indawo oqasha esethi yezo. Uphume ukuze niphinde nikwazi ukuthi uqhubeke ukuthi azoqhubeka nonkosikazi wakho nalokho kodependa ekuthenini uhambo leni nochwepheshe lihamba ligcinephi nezo. And also esethu ngicela ukuneze advice. Umuntu amvumele ukuthi abe yilento afuna ukube yiyona khona uzokwazi ukudecide akusa ungazohamba uyofaka indandatho kumuntu wrong yabo. Mekufanele uhambe kusa uhambe and manje imithetho la eSouth Africa serious kakhulu. Kwayimanje nje ukuthi usuwalobola kubo nje kwakona nje lokho sekuyi yabo akusekho lula ukuthi ungavela uthi ufuna ukuphuma uphume fast yayizwa leyo nto nanokuthi wena uyasebenza and usisi uyaphanda yena ngezi so ukuphanda nokusebenza kufani ngisiyakwazi Yebo. So when zinika izinto engakulahlekela so sa ngiyafisa ukuthi lokho akushathi kwamukela ukubona ukuthi ngiyokwazi ukwamukela ngitshela ukuthi avele ihlukane uhamba uthola umuntu baningi abantu ezobathola abancane abazokwazi uvusa umuzi wakini yes ungabe desperate kakhulu nawe sando sami uesethu mele lento ongayifuni wayeyona isikhathi usafuna imali mhlawumbe wakhombisa ukuthi uzokuthanda ngaso sonke abantu abazansi akuthanda ukushada sometimes ivuma nasendaweni errong yabo ungaphephethi umlotha ungakwazi kanjani uphephe ecase kuzokhanya ngekhanya yabo ufuna umshado case kuzoze kube mhlophe cha ngeke kube mhlophe usuku i-relationship manje for the fact ukuthi uyamshiya uhamba uphuza akuyona into right leyo angisho ukuthi mhlawumbe unkosikazi fanele ungayiphila impilo yakho but fanele ibe ne-respect you understand ungahamba azi kodwa baby uthi kephi uyabuya yabo hayi indaba ukuthiwa unkosikazi uhamba wangabuya lotsholiwe ntombi angiboni kahle uma ungabuya akazi ubaby ukuthi hey babazi akusabuyeki sibhizi la siyayitokoza singesikwazi ubuya yabo into kanjalo so ngicela ukuthi nenze fair nibe neqiniso kuwena be honest with yourself ukuze yonke inqumo oyithathayo zibe la ngoba ikhama is izobuya sano sami mawami
Yebo sisi. ngeke mina ubuma wami ngoba siyalingana ngiyacabanga kodwa engicabanga ngifisa ukucela kona ukuthi siza ubhuti lo utetele ingane yakhe hamba uphila impilo yakhe lokho wenzile akukho kuhle Yebo ngiyakuzwa sisi. ayikho right lento yenzile futhi nje yabo mengithi ayikho right nje ngahloniphisa ukube masingekho la mengizokutshela nje ukuthi ibheda kangakanani ulale nengane nendodana wakho kahle kahle ngoba mase umuntu beselethe inkomo kusho ukuthi naye lo useyingane yakhe lo mfana wena usudala wakho uhlukumeza ingane yakho Kunjalo. ya asilungise leyo nto ugade phela ngoba abo ukuhamba lalifuza imbiza lize lidlulele la udinga khona usizo umemeze sokwazi ukuthi sinisize la esingakwazi khona ukusiza sifuna njalo ukuthi bathi bazosiza cha sisiza la esingakwazi bese singakwazi futhi siyasho ukuthi sihlulekile Yebo. ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu usizakele sando sami Yebo ngicela nje ukubonga. Ayisizakele ngoba sengiyikhulumile lento noma nje sengizokhululeka nami ngoba bengazi ukuthi ngizomqala ngakephi mangimbuza. kodwa ukuphuma la ekhaya uzophuma Yebo ukuphuma singizoyibheka nje indawo sithole kwesihlale kwenye indawo. Masiqedile kokwakha bese siyohlala. okay umukelo weBlack Life ngicabanga ukuthi uhambo lami laphela la mengahlala la ngaze kusekuseni okubalekile ukuthi uma ugcine kwazile ukuthi akhuluma iqiniso sikwenzeka kanjani kodwa kona ukuthi walala nendodana wakhe kuyiqiniso limsulu lingephikiso nendodana uyavuma kodwa njengamanje indodana ngibona ngathi yonke lento i too much for him akwazi ukukhuluma akaze enze njani umuntu nje ongayena vele umuntu okwazi uyikhulumela kakhulu but mina ngithe ngokufisa kwami ngifisa ukuthi aphume ngoba umuntu wephisi abantu bephisi babona kodwa ke bafethu kuukuthi ke asazi noma angisazi nokubuza ukuthi wavumelana noma uma wayithathela ngenkani ngoba uma athi unenkani mina ngaze ngishawe ngicela ukuvele ngidede inkundla sibonane please bye make sure you subscribe like share and comment ngingaze kushintshe ivoice I'm out Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.